Ngenzawethu nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzovunywa khona le video igama lami ngumsize aka Inkosi yo-admin. Uma uqala ngene kule channel ngiqinisekisa ukuthi uqinisekisa subscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Kune video ke trendayo einkundleni zokuxhumana ethusa abantu abaningi la khona ku Dr Mabalengwe kanye no Dr Khehlelezi behlola khona online. Kule video engenza kwethi ya trenda ke einkundleni zokuxhumana ithi ke ngikuzwise yona. Ngifisa ukuthi ke uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba ngoba kuvela izimfihlo eziningi ezishaqisayo kuyona ke. Awuhlale ekugcineni. Mana lo mama uthi kunengane yakhe ephithanelwa ikhanda uthi umoya yena qobo lwakhe bekufanele aphithanelwe ikhanda ngoba uthi umoya ingcwele namanje uhamba umqondo wakhe ube dizzy kube ngathi uba lazy ucabanga isizathu uthi umoya ingcwele kuneyilwane ngisho utokolosha mina lo mntake wadibana nawo esemncane kwangahlento ubhekana nayo ngamehlo wathi umoya ingcwele ngabe siyamlamulela kwena qobo lwakhe ngoba lezinto ezehla phezu kwakhe kunehlathi esingayongena kulo elalingaphandle komuzi wakubo ayikhona moya kaThixo. Khuluma mama, kulethi manje. Khuluma. Kukhona yini mama into ekuphithanelwa umqondo okwakwaba khona kuwe? Bayethe Nkosi yami. Yebo. Kwenzakalani? Ngangiseyingane ngatshontsha ingubo zadadewethu zalo anti wami wavelwa ngiphambanisa umqondo ngandiyeni. Yeke. Ngicela ke mama ekugcineni uzothatha inamba uzobona ukuthi uthathe kabani insede yami noma kababa Mabalengwe kunjalo yezwa. Yebo bodokotela. Siyabonga. Right, njengoba ngike ngasho ngathi sihleli laphana with Dr K online si live njengamanje inamba yase studio ithi 063 665 7116. Nanoma ubani uvumelekile ukuthi angashayela, nanoma ubani angafona. Njengamanje uyafona mawufuna ukuhlolelwa, but sicela uqale ngephupho lakho ukuze by the time lokulichaza lephupho lakho sikwazi ukuthi sikubambe ivoice yakho sikudonse sikuzwe ukuthi kanjani. Inamba ithi 063 665 7116. Ake sibone ukuthi ubani esimbambayo. Answer 063 665 7116. Ake sibone ukuthi ubani esimtholayo. Yebo sabona. Hello sabona. Yebo ninjani? Hello? Yebo baba ninjani? Siyaphila ninjani? Siyaphila baba. Siyaphila njani? Sikhuluma nobani kuphi? Uma nithi umsana eJolvetho kakhulu. Xolo baba. Yebo xolo baba uxolo. Uphupheni. Yebo. Nginenkinga lana nakuhlale nabantu, mengihleli nabantu banginyanya abantu. Xoxa iphupho baba ungasixoxela inkinga yakho thina la. Ngihamba nabangani bami nabangani bami nesisukelwa abantu. Manisukelwa abantu kwasekwenzakalani? Ngisukelwa abantu engababaleka abangani bami mina ngiyasala abantu bafike bashaya mina bangishaya ngilimaza abantu. Asenze kanje baba. Lalela ke baba, akukho okuningi engizokusho. La ma ukhuluma la uthi umoya ingcwele kimi. Okokuqala uzongixolela ngoba ngizokhuluma into oyizwayo njengamanje. Wena baba uphila nelumbu onalo njengamanje ophila nalo elikuwena elikubamba isitho sakho sangasese. Uma ngilandela la uthi umoya ingcwele angihambe ngiyofuna omunye umuzi, kodwa lo muzi engifunayo umuzi wakamabika. Angazi noma uke wahamba wayenyangeni yakamabika uyolashwa yini. Uthe mawulashwa waphila wena cishe waphila 2 weeks waphinde lento yaqala phansi. Lento wayithola kumuntu osifazane osewadlula emhlabeni. Wathi uJehova uphila nelumbu wena elikuwena lento sikwenze washintsha nombala njengomuntu angathi ugqunqile umnyama. Angazi mina kuthiwa ngigibele ngihambe ngize ngiyofika endaweni yaseJozini emzini wakamabika. Kunenyango ke waya kuyona eJozini kaMabika uyolashwa wena. Awukhulume nami uthi cha Khehlelezi unamanga.
Yebo kunjalo ngaya khona kwenye inyanga ngangilonyinye ngoma umngane wami ngoba ngathi ngithandana nomfazi womuntu ozomuka ngifakile. Konke uthi uma ingcele lo mama akasaphili engikhuluma ngaye. Lo muntu akasaphile emhlabeni sowadlula emhlabeni ngoba kwayimanje wena uhamba nento mawulokuthi wena abantu bayakunyanya noma abantu bayakuvukela uthi uJehova ake sihambe siyolungisa inkinga wangena emzini womuntu wena wangathi kodwa ungena lapho kwakuxushwe khona lento siyavuka phakathi kuwena ivuka nanephunga wathi uMongcele kunephunga elivuka la kuwe wathi uJehova asikhulekele lento kakhulu thina singaye kuthi kubika ngithola isiduli noma ngiyothola isalukazi esidala kube sengathi lento bayizolashwa kuwe iyolashwa ngomqhamu wesalukazi esidala kube sengathi namanje yahlanganiswa nento engathi insizi angazi noma uyangizwa yini. Yebo ngiyabuzwa baba. Nomuntu ngesikhathi wena mzo eyongena ekhaya lomuntu owayengena kuye uthi uMoyingcwele angifuni isikibha esibomvu owayesifakile kodwa sesiphuphile lesi sikibha sesisidala engena naso kodwa singaphansi wathi umoya oyingcwele kukhona into mose insila yakhe ehamba yathathwa kodwa kwangathi ithathwa kulesi sikibha wathi umoya oyingcwele impela ntombela ukhuluma kahle nalomuntu ngoba njoba sikhuluma naye namhlanje uthi uMoyingcwele lo muntu ke walahlekelwa zicathulo wena mzo wathi uMoyingcwele uma sithi siyathandaza kukhona amateka akhe lo baba ayalahleka kodwa black and white wathi uMoyingcwele alahleka lo muntu engalele wathi uMoyingcwele athathwa abantu kade behlangene kodwa kusemcimbini ngangathi ngiyathandaza wathi umoya lo oyingcwele ntombela ube dizzy kube ngathi uba lazy ucabanga isizathu uthi uMoyingcwele kuneyilwane ngisho utokolosha mina lo muntu ake wadibana nawo esemncane kwangathi lento ubhekana nayo ngamehlo wathi uMoyingcwele ngabe siyamlamulela kwena qobo lwakhe ngoba lezinto ezehla phezu kwakhe kunehlathi esingayongena kulo elalingaphandle komuzi wakubo ayikhona moya kaThixo. Khuluma mama kulethi manje. Khuluma. Kukhona yini mama into ekuphithana lomqondo okwakwaba khona kuwe? Bayethe Nkosi yami. Yebo. Kwenzakalani? Ngangiseyingane ngatshontsha ingubo zadadewethu zalo anti wami wavelwa ngiphambanisa umqondo ngandiyeki. Yekeke ngicela ke mama ekugcineni uzothatha inamba uzobona ukuthi uthathe kabani insede yami noma kababa Mabalengwe kunjalo yezwa. Yebo bodokotela. Siyabonga. Right njengoba ngengasho ngathi sihleli laphana with Dr K online si live njengamanje inamba yase studio ithi 063 665 7116 nanoma ubani uvumelekile ukuthi angashayela nanoma ubani angafona njengamanje uyafona mawufuna ukuhlolelwa but sicela uqale ngephupho lakho ukuze by the time lokulichaza lephupho lakho sikwazi ukuthi sikubambe ivoice yakho sikudonse sikuzwe ukuthi kanjani inamba ithi 063 665 7116 ake sibone ukuthi ubani esimbambayo answer 063 665 7116 ake sibone ukuthi ubani esimtholayo yebo sawubona hello Sawubona. yebo ninjani Hello? yebo baba ninjani Siyaphila njani? siyaphila baba Siyaphila njani? sikhuluma nobani kuphi Uma nithi umsane Jolvetho kakhulu. Xolo baba yebo baba uXolo uphupheni Yebo. Nginenkinga lana nakuhlale nabantu mengihleli nabantu banginyanya abantu. Xoxa iphupho baba ungasixoxela inkinga yakho thina la. Ngathi ngihamba nabangani bami nabangani bami nesisukelwa abantu. manje sukelwa abantu kwasekwenzakalani Ngisukelwa abantu ngababaleka abangani bami mina ngiyasala abantu bafike bashame nabangishaba ngilimaza abantu. asenze kanje baba Ngiyaphepha. lalela ke baba akukho okuningi engizokusho la
ma ukhuluma la uthi umoya ingcwele kimi okokuqala uzongixolela ngoba ngizokhuluma into oyizwayo njengamanje. Wena baba uphila nelumbu onalo njengamanje ophila nalo elikuwena elikubamba isitho sakho sangasese. Uma ngilandela la uthi umoya oyingcwele angihambe ngiyofuna omunye umuzi, kodwa lo muzi engifunayo umuzwa kaMabika. Angazi noma uke wahamba waye enyangeni yaKaMabika uyolashwa yini. Uthe mawulashwa waphila wena, cishe waphila 2 weeks, waphinde lento yaqala phansi. Lento wayithola kumuntu osifazane osewadlula emhlabeni. Wathi uJehova uphila nelumbu wena elikuwena, lento sikwenze washintsha nombala njengomuntu angathi ugqunqile umnyama. Angazi mina kuthiwa ngigibele ngihambe ngize ngiyofika endaweni yaseJozini emzini waKaMabika. Kunenyango ke waya kuyona eJozini kaMabika uyolashwa wena. Awukhulume nami uthi cha Khehlelezi unamanga. Yebo kunjalo ngaya khona kwenye inyanga ngangilonyinye bangoma umngane wami ngoba ngathi ngithandana nomfazi womuntu ozomuka ngifakile. Konke uthi uma ingcele lo mama akasaphili engikhuluma ngaye. Lo muntu akasaphile emhlabeni, sowadlula emhlabeni ngoba kwayimanje wena uhamba nento mawuloku uthi wena abantu bayakunyanya noma abantu bayakuvukela. Uthi uJehova ake sihambe siyolungisa inkinga, wangena emzini womuntu wena wangathi kodwa ungena lapho kwakuqiniswe khona. Lento siyavuka phakathi kuwena ivuka nanephunga. Wathi uMongcele kunephunga elivuka la kuwe. Wathi uJehova asikhulekele lento kakhulu thina singaye kuthi kubika ngithola isiduli noma ngiyothola isalukazi esidala kube sengathi lento bayizolashwa kuwe iyolashwa ngomqhamu wesalukazi esidala kube sengathi manje yahlanganiswa nento engathi insizi. Angazi noma uyangizwa yini. Yebo ngiyabuzwa baba. Nomuntu nesikhathi wena mzo eyongena ekhaya lalomuntu owayengena kuye uthi umoya ingcwele angifuni isikibha esibomvu owayesifakile kodwa sesiphuphile. Lesi skipper sesisidala engena naso kodwa singaphansi. Wathi umoya oyingcwele kukhona into mose insila yakhe ehamba yathathwa kodwa kwangathi ithathwa kulesi skipper. Wathi umoya oyingcwele impela ntombela ukhuluma kahle nalomuntu ngoba njoba sikhuluma naye namhlanje uthi umoya oyingcwele lo muntu ke walahlekelwa zicathulo wena mzo. Wathi umoya oyingcwele uma sithi siyathandaza kukhona amateka akhe lo baba ayalahleka kodwa black and white. Wathi umoya ingcwele alahleka lo muntu engalele. Wathi umoya ingcwele athathwa abantu kade behlangene kodwa kusemcimbini ngengathi ngiyathandaza. Wathi umoya lo ingcwele ntombela ngathi baba wathi lalela ke ukhulume nalo muntu umbuze ngoxolani ukuthi ubani lo muntu ngoba sizwa nathi khona into eyisefungo lehambima kube ngathi kodwa izofungela lo baba. Wathi umoya ingcwele namanje lo muntu sikhuluma naye kunovalo olumshayayo lo muntu ngoba kuthi akabaleka yena straight noma ethi udibana nabantu. Awukhulume baba. Ubani uxolani? Nansi into ekhulunywayo baba. Uthiwa lento yonke ekhulunyile yini okwazi? Angezwa baba. Lokho konke okukhulunyiwe baba uyakwazi yini? Yebo ngiyakwazi. Kodwa uxolani naye angimazi. Uyena ongamazi. Ngithi lo muntu obimbonesha abantu kuthiwa mina ngivusa umuntu abathi uxolani straight phezu kwempilo yakhe lo muntu elimala. Wathi umoya ingcwele lo muntu alahlekelwa zicathulo. Wathi umoya ngifuna uxolani ngoba lo baba kukhona abantu vele abahlangene ngento eligama lakhe namanje. Uthi umoya ingcwele umethi uhleli yena kunokubanda okuphuma phansi enyaweni zakhe. Wathi umoya ingcwele kungathi kunefriji elivulelwe khona. Wathi umoya ingcwele vele kwangena lento yaleli lumbo kulo baba kanti vele waphanjaniselwa ngento. Uyayazi baba, lalela. Yazi nansi baba into okufanele uyazi. Ngiyathanda umuntu mayingathi uyaphika. Wena baba la asilandele la ngomoya ingcwele. Uthi umoya ingcwele la
untombela lento mayithinta uthinta into ejulile wena baba lo muntu alala naye before adlule emhlabeni kunomuntu onani kade nimshare naye noma kunomfana wena kade nimshare naye lo mfana uthi uMongcwele wakamazibuko kodwa wayibizwa ngoman X noma angazi man kodwa uthi uMongcwele lo muntu manje uyena uqolani kodwa uthi uMongcwele lo muntu enani kade ningazwani noma nifunana awukhulume nami lapho ubani igama lalo muntu owayekade nishare naye umfazi womuntu owadlula emhlabeni Uzipho baba. Uzipho uthi uMongcwele asilandele sifuna uxolani umuntu wayibizwa ngoman X uyangizwa uthi ngithini enake naphambana kakhulu nithema niphambana kwangathi kodwa kusuka umsindo kwangathi kodwa kufuna ukukhishelwana izikhali khuluma azikho yini izikhali ezake zakhishelwana uhamba ngemoto wena ewu40 ivan Sikhona baba wangikhiphela N7 umbethe kuthiwa u7. Umbethe uthiwa u7. Yebo baba. Hayi baba ke sithi uzoyithatha inamba. Hey uzoyithatha inamba. Kunento emeli ilandelwa baba kakhulu. Ilandele kodwa ngalomuntu wena mawulokuthi ubani Uzipho ngazi uthi Uzipho ubani kodwa uthi uMongcwele kunento ekumele ilandelwe kodwa iyothinta lo muntu engikutshela ngaye ngoba ngikutshela ukuthi kwazi kwakhishelana izikhali kodwa ke ekugcineni baba uyothatha inamba siyoyibiza ekugcineni uyezwa. Yebo baba manje baba ngicela ukubuza ikhona indlela ukuthi ngisizakale ngoba impela ene phela kubi mina nalo muntu ngoba ene ngiyabona ukuthi ngoba kuphuma into kuyiyona yona kufanele ngisizakale uzothola inamba baba ekugcineni esinika abanye ithuba futhi ekugcineni uthatha amanamba uyezwa. Ngiyabonga baba. Alright inamba ithi 063 665 7116 isikhathi sami lapha sithi la 20 minutes past the hour of 10 kumhla ka3 kuJanuary 2024 kuyashisa kushubile kuyashisa phakathi e-studio kushubile bafowethu sizocela ukuthatha nje abathathu bokugcina sihambile isikhathi bayavuka abantu ekseni khona abacomplaina bathi sesifuna inamba ngiyabona lapha bayabhala ku Facebook bathi ayisicela inamba manje sicela inamba ningakhali lungisa ipen nephepha ama numbers uzowathola ningataki nizokuthola njengamanje sisenzela laba bathi sicela ukwenzelwa mahala ngoba phela kumele sibenzele mahala laba bathi sicela ukwenzela mahala abenze kanjalo nizokhumbula ukuthi ngomhla ka7 phansi indlela ibheke eMelmondi abantu lapha emanzini myself I will be there ngizobe ngikhona siyobafaka phakathi emanzini ngiyobafaka esizibeni emanzini wonke umuntu oseMelmondi sukumume ngeenyawo Khehlelezi nizombona ngiyobe ngikhona nomNazarethu wami ngikhona phakathi eMelmondi ngathi uyazi ukuthi kufuneka wona vele umNazaretha lapha ePhobana. Alright, number it is 063 665 7116 063 665 7116 zibhizi incingo e-studio sengijulukile ngema bengingazi ukuthi abantu baneyinkinga kangaka kubhizi e-studio hayi kancane 063 665 7116 ngicabanga ukuthi ngendlela ipressure enginayo ngakhona maybe this show kufanele ngibe nayo each and every week ngibe ne-show efana nale ngoba hayi impela ziyakhala akudlala ake sibone ukuthi bane simtholayo laphana tetela producer konakele njengamanje ake ngibone ukuthi bane ngimtholayo yebo sawubona Kanjani? Siyaphila mama inetwork yakho ayinhle kahle yebo uyasizwa lapho angizwa mama Mambatha eshowe. Yebo yebo Mambatha eshowe ninjani? Ngine inkinga kababa wengane washona. Okay ngicela ungibambele kancane mama. Ngicela ungibambele kancane sizama ukulungisa laphana kubaba Mabalengwe. Angathi ushaywa sound yakhe ayizwakali. Asazi bo producer bami. Silungiseni lapha kuMabalengwe. Okay sizama ukulungisa. Uyasizwa manje bamba kanjalo mama ocingweni wena ngalapho sisalungisa uMabalengwe ngapha